Sinibingelele lonke ingane zakwethu, lapha sizobheka i-album kaKhuzani after 2 months, which is 61 days. Lokhu yaphuma nge-21 kaNovemba 2025. Yathi uma iphuma-ke kwaba namarekhodi ambalwa ewenzayo endleleni, including ukuthi i-stream kakhulu ku-Spotify for iy'nsuku ey'mbili ilandelana. Waphinde wahlala as a top artist ku-Spotify iy'nsuku ey'mbili ilandelana, waphinde wathopha kwa-Apple Music kuma-iTunes laphayana nge-album yonke. Bese ngokwesibili ekwenza lokho under umaskandi, waphinde waba yi-top artist laphana ku-YouTube for more than 2 weeks. Ukhuzani akwazi futhi athole nama-monthly audience more than 2.3 million laphana ku-YouTube. Iyona imlando embalwa-ke leyo ekhona-ke lapho-ke. La sizobheka ukuthi lapha ku-YouTube zime kanjani iy'nombolo uma uthi uyabheka laphana-ke umanikinikana jola naye qoka kahle yizo iy'ngoma lezi eseko-2 million noma esezojoyina u-2 million. Ingoma ethi Ngasini Sokohlanya, Ithanda Mawala, Umshado Wamafa, izo zonke-ke iy'ngoma-ke ey'hamba-ke phambili laphana. Lapha ku-Spotify njengoba nibona-ke futhi umanikinikana jola naye ingoma ehamba kahle kakhulu, bese ziyalandela lezi ezinye ey'ku-700,000 including qoka kahle Ngasini Sokohlanya, Ithanda Mawala-ke kanye nezinye-ke ey'khona eziwu-10 ey'ngaveli la. Kodwa-ke lapha-ke sinendlela esizama ukwenza ngayo ukuthi sithole information le engaphelele njengey'ngoma eziwu-10. Kodwa-ke information ikhomba ukuthi-ke ezinye eziwu-10 i-update yayizolo. Lezi eniy'bonayo lezi ey'-update namhlanje manje siyazama sihlanganise iy'namba ukuze sithole-ke le namba eniyibonayo lapha. Njengoba nibonayo lapha Spotify ngokwey'namba zethu esizamile ukuy'thola. Umuntu bese update laphana usathe ukuma kancane, kasazi ukuthi uzobe update nini. Kodwa-ke ngokubheka kwethu iy'namba nangendlela esithole ngayo, sithole ukuthi lapha ku-Spotify esamile ku-10.8 million, ibheke ku-11 million. YouTube laphana kulula ukuy'balela as umuntu ungaya khona ufike uthole ukuthi 18.6 million wama-views. Uma uwahlanganisa lawo ma-views nama-streams akunika u-29.479 million. Lokho kwenza ukuthi-ke before ishaye-ke gold status isele ngo-520,000 wama-streams ukuze kube njalo-ke ingane zakwethu-ke. So nisebenze kahle kakhulu, sibonge bona bonke abantu ababambisene amagruphini, iy'nduna ko-TikTok, abantu abadlala indima enkulu ko-Facebook, abalandeli abaningi laphana bedlamlenze abaqinisekisayo ukuthi ena umsebenzi kaKhuzani uyaphusheka. Iy'nduna lapha ey'khona ema-branch-ini ukusebenza kanzima, nabanye-ke nje abangekho under ama-branch athize kodwa abaphusha nje umsebenzi kaKhuzani. Siyabonga kakhulu ukuthi ena bephusha, sibonile umsebenzi kaKhuzani uphusheka kakhulu December ngesikhathi zemicimbi eminingi nasemakhaya lapho kunengoma khona kade kunehlahla khona, lapho kade kunoshameni khona ibilide futhi ingoma kaKhuzani. Nasey'koleni nibonile amavidiyo lapho kade kuhlangana khona emakhaya, especially ingoma Sokohlanya nathi Ithanda Mawala. Iy'ngoma lezi abantu kade bey'jabulela kakhulu and iy'ngoma kade y'hamba kakhulu nasemcimbini lapho uKhuzani ekade ephefoma khona. Right, bekunjalo ngane zethu besobheka nje yona le update encane nje-ke kwamanje, kodwa uma kunezinto ey'nkulu ey'vela khona la endimeni kamaskandi sizophinde sibuye sizonitshela sinazise ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa okwamanje bekuyile update encanyana. Nisakahle ngane zethu, sisedolweni ngokuzayo. Ngibonge ithuba.